Hey. Agcina nini ungena ku live madoda? Agcina nini ungena ku live madoda? Hawu ngene namhlanje ngagcina nini? Hey! Sanibonani leli khaya sanibonani. Sanibonani. Sifuna sikhulume ngani namhlanje? Sifuna sithinteni, sifuna sikhulume ngani namhlanje? Kuyikuthi izwi lamaliko nje, izwi lamaliko. Ayi. Qeda umkhuleko ebusuku, ngikhuleke kakhulu ngo-12. Kunezinye izinto ebezingxakile lapha bezigijima lapha emoyeni. Vuswa likhehla lithi ayikhuleka manje no. Cele kwabakhulu. Cela ukungena. Awungene ngizothini. Andothi cela ukungena. Sakubona kunjani? Sanibona bhuti omdala. Yebo kunjani? Hawu siyaphila kunjani? Hey! Ngikuzwa mkhulu ukhala ukuthi ufuna sixoxe ngani. Nginombuzo nyana mhlawumbe ongako senza ukuthi siqale inkulumo yokuxoxa. Mhlambe ngathini kunomuntu othi uhlushwa ubuzwa. Mayelele athi uzwa ngathi khona umuntu obakhona endlini noma ufila ipresence yomuntu noma lento ebakhona kuye uyayizwa ngaphakathi endlini. Ubuzela wena nombuzela umuntu. Ngibuzela mina. Ubuzela wena umuntu. Ngibuzela umuntu ngifuna ukumesiza noma ngifuna ukuthola ulwazi ngengasiza kanjani noma yini lemphethe ngoba ngi-understand mina manje ngixoxela. Ukhehla lami. Ngono makubuza yena mina ngikwazi ukuphendula into ebuzelwa umuntu ngoba ngizofanele ukuthi ngilalele ukuthi uthini lo muntu. Nalombuzo wakhe maye ubuza ube semoyeni nakimi ngiwuzwe emzweni bese ngizokwazi ukumphendula. Manje ngizovela ngiphendula ubuzela umuntu mawungena ubuzela umuntu. Ngizomuzwa kanjani mina lo muntu ukuthi ukusipha isimo kwenzakalani kuthekani mayizobuzelwa uwe. Hayi anginankinga mkhulu ngiyazwisisa. Yebo ngiyacela nje ukuthi ayingenele yena lo muntu abuze ngalendlela azobuza ngayo ukuze ngizokwazi ukuzwa ukuthi uthini. Ezothi mangiba nemibuzo yalento ayishoyo noma ayibuzayo Ukwazi ukuthola imphendula bese kwazi ukuyiphendulela yena asho ukuthi isimo esinjani kwenzakalani. Hayi sengizwakele ba. Nekhehla lami angikuchithi nje ngoba wena kufanele ukuthi ungambuzeli kodwa nje ukumbuzela omunye umuntu kuba nzima. Hayi anginankinga mkhulu angihlale nje nami ngilalele kwabanye ingxoxo ezoba khona. Hayi ke khehla lami. Akwesizwe abantu abangena ukuthi bafuna sikhulume ngani bafuna awungena ukhulume sizwe ukuthi uthini. Ngena ukhulume. Ngifuna sixoxe ngani namhlanje njengoba ngingenile la.
ekade ngagcina nokungena la. Ngifisa nje sixoxe ngani. Ngifisa sixoxe ngani. Hayi angafika eGoli. Ngithe abantu baseGoli bangifonela ngomhla ka-25. Abantu baseGoli bangifonela ngomhla ka-25. Awukashaya umhla ka-25. Ngiba seGoli ngomhla ka-25. Ngiba seGoli-ke ngomhla ka-25. Manje-ke abantu baseGoli bangifonela ngomhla ka-25. Funa sixoxe ngani? Sifuna sixoxe ngani ngoba ngingena nje. Funa sixoxe ngani? Awasixoxe sizwe kuthiwani. Funa sixoxe ngani? Mkhulu njani? Oh. Hey! Ayibo! Ngiyaphila. Ngibona. Yebo mkhulu njani? Siyaphila. Ngiyaphila mkhulu. Cha ngibuza umbuzo ku-chat lapha. Ngiyayibuzela nje mkhulu ngifuna uku-understand ukuthi uma bengihlala ngivakashelwa yinyoni yabona le brown lezi ezincane. Hayi indaba zenyoni. Indaba zenyoni abanye bavakashelwa zinyoka, abanye bavakashelwa amajuba, abanye bavakashelwa yilokuzana. Mina ngiyaye ngithi into ekuvakashela isilwane uyibona emanzini uyibonaphi. Mele ubuze abantu bakho babuze ukuthi uma beyiveza kanjena balindele ukuthi uthini wena kwenzakalani kuthiwani ukuze bezokwazi ukukuphendula. Manje mina ngiyazi indaba zenyoni kufana nezinto okuthiwa mina amasayini emimoya. Amasayini emimoya yimina ngiwazi amasayini emimoya ngoba abantu banezigulo ngokwehlukana. Othola ukuthi idalwa inkinga yodwa mhlawumbe ugogo wakhe wafeba nowami wafeba. Kodwa mina kuvele imbuzi kuwe kuvela inyoka. Manje uyabona ukuthi abantu baveza lezi zinto abayifunayo abantu bakho kufanele ukuthi wena ubuze bona. Mina ngikwazi ukuphendula izinto ezihamba namasayini. Ngaphandle ke kwalezi zinto ukuthi ungibuza umoya othile ngakuphendula ke lapha hayi indaba yenyoni. Okay. Yebo. Okay mkhulu no ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. So mkhulu ithi ngibuze ke it's just the general question nje. Makuthiwa umuntu unomoya ongathini? Ya unomoya wenkanyamba. Kuthiwa umuntu onjani? 2 umuntu okuthiwa unomoya wamakhosi. Umoya onjani loyo? Unomoya wamakhosi wasebukhosini nini yena qala? Yebo. Yena wasebukhosini. Yebo. Ngazalelwa ebukhosini mina mkhulu. Ngasebukhosini nje straight. From abazali boyithu. Oh, mana ngizwe kahle mina ukuthi uthini. Uthi makuthiwa umuntu unomoya wamakhosi. Makhosi, yes. Uthi umuntu onjani lowo? Yes, like kusuke kusuke kwenzakalani usuke ubona ngani ukuthi wena kahle kahle ngoba uyazama ukuya ebantwini uyazama ukusizeka kodwa uthola usizo. Yabo? So ngifuna ukunderstand ukuthi like lowo moya loyo angazi ngayichaza njani. Ukuthi wazi ukuthi vele mina I understand angazi ngibuze kanjani because yes already ngiwasebukhosini kodwa like ngifuna ukwazi impawo zokuthi ngempela ngiwasebukhosini yabo angazi ngiyayichaza njani but Hayi gogo. Hey mina ukuthi akwengichaza umoya wamakhosi kungachazi wena ngoba mina angikwazi wena futhi ngeke ngize ngikwazi. Futhi angicabanga ukuthi ngingakwazi. Akwengichaze nje umoya wamakhosi ukuthi umuntu onomoya wamakhosi umuntu osuke nenkinga kanjani. Umuntu onomoya wamakhosi kuyenzeka kube umuntu othola ukuthi
uzaleke ngalendlela. Uzalwe ngwasebukhosini uzoba nomoya wamakhosi. Azalwe ngwasebukhosini kodwa umama amuse kwesinye isibongo ebe ngwasebukhosini yena. Okanye ezalwe ebukhosini isendele imzalayo. Kodwa umama mhlawumbe agane kwenye indawo ngoba umoya wamakhosi akwenzeki kuthiwa uganile. Umoya wamakhosi akwenzeki kuthiwa uganile. Isisindo ke esifike sibe kuba abantu abelaphayo ukuthi lo muntu usuke engenawo amakhosi okusizayo, usuke engeyisuyo owasebukhosini lo muntu okulekelelayo. Ngoba abantu basebukhosini kahle abasiza abantu. Akekho umuntu okuthi usiza abantu ngwasebukhosini. Ombetho amakhosi kuphela okwazi ukusiza abantu basebukhosini nabantu abanamakhosi. Siphinde sibuye la uthola ukuthi umama wagana ebukhosini, wena wakuzala ngaphandle kwasebukhosini, mhlawumbe kwesinye isibongo esinobukhosi baso. Leso sibongo leso ubantu abahlushwa amakhosi ke labo, abantu abahlushwa amakhosi banjalo nje. Uthola ukuthi ke noma ungumlanjwana kanjalo kodwa njalo uma wakhe wagana waselala nomuntu wasebukhosini onegazi lasebukhosini, okanye umntwana lowo muntu lo ozalwe ebukhosini alale naye azale umntwana. Yabona ke lapho lo mntwana lo ozozalwa lapho uzoba namakhosi, okanye uzohlushwa ilento okuthiwa amakhosi, umoya wamakhosi, ngoba usuke kucingwa igazi lakhe lasebukhosini ukuthi lingakuphi. Yini lena emenza ukuthi avaleleke izinto, ngoba lo mntwana lo ubangwa imbewu yasebukhosini, ubangwa igazi lasebukhosini, ebesebukhosini obunye okanye ebekwandlwana yena. Lapha igazi lasebukhosini lithola lingenandawo yokuhlala, ligcine selimgulisa, selimenzisa izinto okungeyizo kufuze ngabe ziwela kuye, ngoba lento kuye icinga ubaba wayo owungqo. Okanye umama akudidisa kusebukhosini athi uzalwe ebukhosini ngoba elandela ibhodo eliconsayo, ube ungesuyo wakhona. Wena bese wondliwa isidoda sasebukhosini, wondliwa isondlo nokudla kwasebukhosini, ugcineke usunensila yasebukhosini, bese kube ngathi uhlushwa amakhosi noma wembethwa amakhosi. Kanti wembethwa ile yanto uma kuyikuthi uthola umuntu okwazi ukudiliza amakhosi emzimbeni womuntu, ubuyele nje ube umuntu osesimene okuyiso. So manje kangikhulumi ngawe, angikwazi mina, ngikhuluma ngomuntu ozalwe waba namakhosi. Bengifuna uku-understand lokho. Bengifuna uku-understand lokho mkhulu, because mina from both sides of the family, umama wasebukhosini nobaba wasebukhosini, yebo. So bengifuna uku-understand kahle lento ukuthi ihambe njani. Wegogo, kungenzeka ukuthi umama wasebukhosini kodwa ubaba akasiyo wasebukhosini, walala nomuntu ongenalo igazi lobukhosi, wazalwa wena. Yena umama wengiwasebukhosini. Both of them basebukhosini baba. Ngiyaphinda ngithi kuwe, kungenzeka ukuthi uma wakho wasebukhosini kodwa ubaba akusiyo wasebukhosini. Ngoba behluleka nje ukukwelapha wena ukuthi baneyinkinga zokuthi bafuna ukulapha amakhosi afihlekile. Wena umama wakuqambela amanga wathi wasebukhosini ungesiyo wasebukhosini, kuyena wasebukhosini owahamba wanikela ngesibeletho samakhosi kwandlwana. Yabona manje? Hey, yeah. No, ngiyakuzwa mkhulu, ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa futhi ngiyabonga. Ngiyabonga for the explanation.
ukuthi ngibhizi ngenye into la khona into engisayilungisayo la. Kodwa nje inkinga ifike zibe lapho nje kubantu uthola ukuthi sebeba nezinkinga eziningi manje abantu mina angazi kodwa angazi mina bengisachaza nje ngendlela abantu abalokhuzanayo abantu basebukhosini isigulo ezibabambayo noma abantu abanamakhosi igule ezibabambayo baqala kulezo nkinga lezo awavela vela amakhosi nje kuthiwa unamakhosi kodwa ungalungiseli lutho awavela vela amakhosi kuthiwa unamakhosi kodwa ungalungiseli lutho kuyenzeka ukuthola ukuthi omunye owesifazane unalo igazi lamakhosi engazi ukuthi unalo igazi lamakhosi uthola ukuthi uma seyibona yena alotsholwe ngapha agane mhlambe kwaNdlwana alotsholwe agane kwaNdlwana okanye alotsholwe ashade ngolimi njalo ngesilungu ashade athi ke seshadile aphinde athathwe abonwe omunye futhi ahlukane nalo alotsholwe omunye futhi eyibone lapho ukuthi hayi ngalotsholwa kangaka nje ayitshena ukuthi yena hayi mina nginenhlanhla kanti lento emkhipha lapha ukuthi igazi lakhe lunobukhosi ngoba amakhosi awazazi nabanamakhosi abazazi ngaphandle kokuthi batshenwe ebuthongweni emva kweinhlambuluko abantu abaqhama sebenamakhosi nje bezazi bona ukuthi banamakhosi kuyaye kube nzima ukuthi ungavele nje kuphumele kobala kuthiwe unamakhosi ngoba ungathola ukuthi isayidi elilodwe lasebukhosini elika baba isayidi okanye elika mama isayidi ulaba bakuzalayo ngoba uzube nezinkinga zasebukhosini nje noma zamakhosi uthola ukuthi usuhleli kuleli ikhaya uyasinda wena kuleli ikhaya uyasinda izinto azenzeki kuwe uzuhamba uthola ukuthi angeke futhi lokho ukuthola kubantu abanawo amakhosi awuhambi ukuthola noma kubani uthola ukuthi abantu othola ukuthi abanawo amakhosi bayakuxosha bakutshena ukuthi unesilwane wena ugeza isilwane uze ube mfishane ulokhu ugeza isilwane nje esikhulu abanye umzwethi yena uyazazi wena ukuthi uphethwe yini akufanele ngabe ula uyazazi ukuthi uphethwe yini abanye bakuxoshe life alwe nawe akuxosha ngoba lenkinga akanawo amandla okuyelapha akanayo indlela yokufinyelela kuyo akayiboni at all iyamehlula iso lakhe aliboni ngale ngoba ubona ngezinto okungeyizo so manje abantu basebukhosini bayibona beneyinkinga nje bengazi ukuthi kwenzakalani ngaphandle ke manje ukuthi batsheniwe ngokomlando abadala uya nje ehamba inyanga lezi ngoba amakhosi awayihamba inyanga amakhosi is either bayayilanda ize khona ebukhosini okanye angene ngobusuku afika ixoxele lento afuna ukuyixoxela yona imkhanyisele kulokho amkhanyisela ngakho kwedlule ngoba futhi inkosi ayihlolwa ayikho inkosi yakuyahlolwa nje uthi uyahlola inkosi ayihlolwa futhi inkosi uhlala nayo phansi uxoxe nayo futhi kuhlala umuntu onawo amakhosi ombethwe yiwo ahlale nenkosi axoxe nayo akayihloli inkosi ayihlolwa ngoba isuka izazi izinto ezengazo kumuntu akwenzeki futhi inkosi idideke ukuthi ize kuwe ingazi ukuthi izokwenza bese ifika ithi ngicela ungibonele impilo yami akwenzeki leyo nto leyo ayihloli inkosi ngoba ngisho nje so manje abantu basebukhosini abanamakhosi ngiyakutshela mina abaningi abazazi
ukuthi banamakhosi bangabasebukhosini. Angazi ukuthi umama wamkhomba lapha ebukhosini uthola ukuthi akasuyena wakhona, kodwa ukhuliswa zinsila zakhona ebukhosini lapho. So manje ke bafowethu angazi, kodwa khona kuyokwenzeka ngendlela kuyokwenzeka ngayo. Kodwa nje inkosi ayihlolwa nje nangelilodwa ilanga. Makuthi uyazazi indaba zakho futhi akwembethe amakhosi futhi uyayazi imimoya noma umoya uyawuqonda, awukwazi ukuhlola inkosi. Inkosi ithi yangena nje esigodlweni, ingena ihlala phansi, sewutsheniwe wena ukuthi inkosi le akumele uyihlole, kumele uxoxe nayo, uhlale nayo phansi uxoxe nayo. Abantu abambethwa amakhosi abasebenza abantu abahloli bashaya umhlahlo nje, abahloli bahlala endabeni ngqi, indaba njengoba injalo. Angakutshena into eyodwa ichaza into eziningi, ekutshene nje into eyodwa ichaza into eziningi, yenza umqondo kuwe ngeinto eziningi osuyibonile nozaziyo noyiqondayo ngawe nosuyitsheniwe ngobusuku. Ekutshena into eyodwa nje qaba ikhanda into eziningi. So manje umuntu onamakhosi okuthi uyahlola, umdubulo lo, ayingeke umdubulo lo, ayibhuli inkosi. Umuntu ombethwa amakhosi akabhuli futhi hlobo, akaliphathi nje ishoba nhlobo kuthiwa uyabhula ngeshoba, uyabhula. Umuntu onamakhosi ayingeke. Ombethwe yiwo angabhula ke, ombethwe yiwo angabhula nakhona futhi. Ubabona ngokuthi uma bembulelwa ishoba abe mabili amashoba abo, elimhlophe nelimnyama, ishoba elimhlophe nelimnyama. Uyoqala enkomeni emnyama mayisephothule gezi ikhwama zakhe ayovala kwemhlophe, bese mukezwa amashoba akhe awu2, elamanzi nelezulu noma nelimhlophe laphezulu, elasemanzini odakeni lelimnyama nelaphezulu elimhlophe, okuyoba impothulo yakhe. Futhi ukwazi ukumukela amakhosi ungaganile, ngoba amakhosi anento ezimbili eziphila kuwo, njalo ezintathu eziphila kuwo, okanye ezine, asuke nemimoya emoya mine amakhosi: impumalanga, intshonalanga, iningizimu nenyakatho, inkosi, inkosikazi, inkosana nenkosazana. Manje amakhosi nje amakhosi nje unamakhosi nje angeke umdubulo lapho, ngeke. Ungumdubulo lapho. Mina nje ngiyakutshela ya. So ke manje ke inkinga ke izoba lapho nje ukuthi mawunamakhosi noma ungasebukhosini noma umbethwa amakhosi, bafana, akwesizwe ubani ongene kuqala, uDladla no Yemkele noNduduzo, ubani ongene kuqala la? Sanibona mkhulu. Bangakhuluma abafethu, ngisalalele mina okwamanje, ngizolandela emva kwabo.
Hayi mina ngiqedile ukuchaza kodwa bakhuluma abafuna ukukhuluma. Ubani olandelayo lapha? Phumzile. Nhlanhla, ubani olandelayo? Hayi abazi ukuthi bafuna ukuthini laba bantu. Laba bona abazi bafuna ukuthini. Abazi okwangempela bafuna ukuthini. Beningeneleni kanti la mase nifika nithula. Uxolo mkhulu, uxolo. Ninjani kodwa? Ngithi hayi man, angibuze nami ukuthi kanti akwenzeki ukuthi umuntu oyembathwe yiwona lawo makhosi abe nazo iy'mpawu ngaphandle kokuthi nje Ubuza lokho kugedla lami noma ubuna owakho umbuzo. ngibuza kona lokhu, yabo, ngoba ngifuna ukuqonda kuloko osokushilo ukuthi ngabe umuntu Iy'mpawu onamakhosi 8. na Awuthini akabi umbuzo nazo wakho? ukuthi umuntu onamakhosi ngabe unazo iy'mpawu na zokukhombisa ukuthi lo muntu lo unawo amakhosi bangakamkhombi ukuthi kahle kahle wena umuntu oyembathwe ngamakhosi. Hey mina ukuthi angizazi impawu mina angizazi impawu ngaphandle kokuthi waziwe abakini abakuzalayo kube yibona abatshenwayo belele ebusuku ukuthi wena ngoba ukhulelwe nje la ukhulela umuntu okanje uxoxelwe uye mhlambe nawe usubona inkinga ezikwehlelayo mawubona inkinga ezikwehlelayo akutshene uma wakho ukuthi hayi kwafika isalukazi ngalesikhathi ngizwa ukuthi ngikukhulelwe mhlambe ngaqala ngokuhlanza ngahlanza kwaduma izulu ngikhulelwe wena kwaduma izulu kwana yana imvula for 3 days manje angizazi impawu ezoqhamuka nabantu abahlolayo mina angizazi nalabo abantu bazumoya angizazi mina impawu enjalo ingakho ngithi angisebenzi ngeimpawu mawungibuza ngeimpawu nje ungibuza ngento mina engingayazi uma ngakuthiwa mhlawumbe ungena kwabanye o live ubani manje lona ongena sekhuluma ubani othi khuluma so manje ke ungibuza ngeimpawu impawu mina angizazi mina ngokwami angizazi impawu zomuntu ophethwe amakhosi okanye onobukhosi noma oyinkosi noma oyinkosana hayi mina angizazi impawu ngoba ngisho kumuntu ozalwe embethe babona ngoba izinto zimehlela noma mayizalwa ukuthi uphume nani kwenzakalani okanye atshenwe lele yena ukuthi wazalwe embethe ngoba abantu abaningi abakwazi ukubonakala abantu abazalwe bembethwe uthola ukuthi umbethwe umntwana wakwenu owedlula phambi kwakho umbethwe yikhehla elidala elikukhona into elidingayo kuwe isalukazi esonayo esidinga ukuthi usigcinele izinto ezinjalo nje owembethwe manje ombethe uphuma nayo nje ingubo yakhe so manje yini kufanele ukuthi azahamba yoyihlola ebezalwe nayo Hayi iyevakala mkhulu, yimpendulo ebengiyilindele le. impendulo obuyilindele kuphi ikhehla lami ebukhosini noma ekwembatheni Ekwembatheni. so ke manje ke ekwembatheni noma ebukhosini kanti ububuzani wena bubuza ukwembatha noma ubukhosi Ngibuza ngomuntu owembathwe ngamakhosi ukuthi ngabe unazo iy'mpawu na, nje ehambe endleleni nje uphile naye ubone ukuthi hayi lo muntu lo hayi wembathwe ngamakhosi. Njengoba nje nabantu hayi abadala ukwazi nje. ukubona umuntu
awukwazi ukubona umuntu. Uyabona nje ngoba kuthiwa inkunzi isematholeni ngesizulu, kuthiwa inkunzi isematholeni, uwabona kanjani lamathole ukuthi izokhula ube inkunzi enjani leli ithole leli ngoba lisuke liyilo nje, ulibona kanjani? Hayi, sengiphendulile mkhulu, ngiyabonga. Hayi mina ngi-understand ukuthi abantu basuke befunane noma bafuna ukuthi baphendule kanjani noma bafuna ukuthi kuthiweni, ngoba abantu uthola ukuthi abasalitholi nje usizo. Yizo lezi zinto zokuthi abantu uthola ukuthi usethu umuntu kuwe, hayi wase uba nemoya emkhulu, wasumbathwa amakhosi amakhulu, wasumbathwa yini. Usuhamba manje wena uhamba uyishayisa nje ngoba uyitshena ukuthi unamakhosi, uzoba namakhosi noma unawo, ngoba utshenwe lowo muntu lowo. Ayingeke. Into ebonakalayo ukwembathwa, into ebonakalayo uma wembethe uzwe ekhaya, bakutshena ekhaya ukuthi ngqo kunje, okanye wena uphuphiswe, wembulele uboniswe. Mkhulu bengisacela ukubuza mina mkhulu, ngaboniswa izinto. Bawubona, Sawubona mkhulu. uyabingelela kuqala uma ungena ekhaya. Poleza mkhulu. Okay. Mina mkhulu ngasho ukuthi ngaboniswa mkhulu lamaphupha ayimfihlo kuthiwa ngingakhuluma, umama athi ngingakhuluma ngomunye umuntu. Ubani? Umama. Okuzalayo? Yebo mkhulu. Wena manje uyakwazi ukuhlaziya amaphupho noma yena uyakwazi ukuhlaziya amaphupho? Lawo maphupha amayelana namanzi nezinye izinto engizibonayo zakhona. Hayi, angibuzanga ukuthi amayelana nani amaphupho. Ngithi mina umama uyakwazi ukuhlaziya amaphupho, o wena uyakwazi ukuyihlaziyela amaphupho na? Umama yena uyakwazi ukwahlaziya. Uyakwazi ukuhlaziya amaphupho? Yebo mkhulu. Hayi shayileke, pho manje ufakwa yini la? Ngoba phela uma wakho uyakwazi ukuhlaziya amaphupho, yini ekufaka la? Mara maya yamhlula mkhulu because Hayi uyabona ukuthi udlala ngami. Akekho umuntu okwazi ukuhlaziya amaphupho ohlulwa yiphupho. Akwenzeki nakelilodwa ilanga. So manje wena ekubeka la umama ekwazi ukuhlaziya amaphupho yini le? Ekubeka la. ngasho mkhulu ngithi kunzima mkhulu. Manje udlala ngami. Nduduzo wangena waphuma nje. Wenze njani? Uxolo mkhulu, ngicela ukwehlela ngezansi, ngivele ngaba busy la. Manje usho ukuthi ayike. Ngeke ngizakuthatha ke dlala. Nduduzo. Bungushe. Molweni mkholo, kunjani? Siyakubona nathi. Siyaphela mkholo. Mkholo, ndinephupha elindibhedayo apha. Ubani otehlaziwa amaphupho la? Hayi, akuthiwa ngomntu mkholo, qala ndixakeka nje kubekho umntu ozonginceda ngalo. Angikwazi mina ukuhlazisa amaphupho. Hayi mkholo. Okay. Ngisi Sibande. Wenzi bande. Angisibanda kakhulu mama Hlophe. Ngikhona mkhulu.
Mkhulu, Khuluma gogo ngiyakuzwa. mkhulu, angazi noma ngazalwa ngembethe yini. Into ikanjena-ke. Ngiye ngaphupha ngelinye ilanga ngiphupha sengathi ngikhuluma nomunye untombazane engangisebenza naye. Uma ngihlangana naye iyangibuza ukuthi hawu uzoyimbula nini ingubo yakho owazalwa uyimbethe? Oh ukhuluma ngephupho lapho. Yebo mkhulu, manje liye ngiphethe kabi ngoba manje angizazi mina ukuthi ngazalwa ngibethe yini noma ngazalwa ngembethe. Ithi yona uzoyimbula nini ingubo yakho owazalwa nayo wembethe. Yebo. Uma ngingathi mina leyo ntombazane iyona ekwembethe wena ungathini wena? Kanjani mkhulu? Yona lena kubuzayo ukuthi uzoyembula nini ingubo yakho owazalwa uyembethe. Uma ngingathi mina kuwe ileyo ntombazane ekwembethe wena. Ibuza ukuthi wena uzoyembula nini yona phezukwakho. Ungathini wena? Hawu. And mkhulu seyashona leyo ntombazane. Cha, lo muntu Kuyenzeka akaqondile yena. Kodwa uzama ukukutshengisa ukuthi kunomunye umuntu ongowesifazane owamfica esibelethweni okanye walala naye esibelethweni. Ungathini wena uma kuyikuthi le ntombazane ibiyiveza ngale ntombazane kodwa kuyile yakini ke ekwembethe ungathini wena? Oh, sengiyakuzwa ke mkhulu, sengiyezwa kahle ke. Sengiyezwa. And kungekona okokuqala ke mkhulu besho ukuthi bathini konje? Bathi mina yini ukungqwamba? Sengathi angazi noma ngangigigelekile. And whatever noma entanyeni noma unyaweni. Kwakusho bani ke lokho ke kwakusho kubani iphupho futhi? Cha, ngangaphupi khona umuntu wayengixoxela nje engihemela ekhuluma ngangamnaka nje futhi. Wakhuluma umuntu. Yebo mkhulu. Ulele. Cha, wayekhuluma nje ngizwa. Okay. Hayi, wena gogo kungenzeka wembethwe. Hayi lokhu kunqwamba ukukhuluma ngakho. Oh. Ngenzeka ukuthi wembethwe. Wembethwe ilo mntwana wakwenu. Uma ungabuyela kuma wakho nje uma esekhona umbuzo ukuthi ukhona umntwana akamkhipha okanye olokhuzana oke waphuphuma phambi kwakho uzothola lapho. Uma kungenjalo kusho ukuthi wawuliwele wena. Oh, Amen. mkhulu. Amen mkhulu. Mkhulu ngiyabonga ke. Ngiyabonga kakhulu. Uyayibona ke leyo ndaba? Mkhulu ngiyabona, ngiyakhumbula ngithi ungatshelwa wena futhi. Last month Utshelwa yimi? Yebo. Yebo mkhulu. Ngangithini mina? Wathi wena uphuma wami. Ngathi mina sewashona. Uyangisukela ke mina manje. Njengoba ngitshela nje umkhulu wasethi wena bapha abanye abadala ngathi mina bakhona base-Vryheid. Wasuthi wena mkhulu ukuphi njengamanje ngathi ngise-eMlazi. Wathi wena hayi mina ngiseduzane-ke ngoba ngikwaBesta. Usungayizela wena-ke kodwa nje ubona wena umuntu sengathi nganginengubo ngimbethwe. Hayi ngisukela. Ngiyakutshela. Angeke uyakusukela. Ngakho-ke mkhulu. Uyangisukela. Ngithi mina kuwe. Sekuyakhonfemeka-ke mkhulu lento awuyisho. Hayi uyangisukela ke mina. Mina wagogo
uyangisukela mina ngiyikhuluma indaba ezifana nalezo. Nakho-ke akusho ukuthi ngakusinda-ke mkhulu. Wakhuluma-ke wayikhuluma zonke. Angiyixoxi nje indaba ezinjalo mina. Eh, Nabantu sure. Mhm. ngiyazesaba lezo ndaba Oh. ngoba zihamba ixaka endleleni. Mkhulu. Kodwa nje gogo. Leli iphupho lishoyo wena lalo muntu wakwenu noma lo muntu omaziyo omjwayele okanye omaziyo noma obumazi ngoba usuwadlula emhlabeni. Ekhuluma kanjalo usho ukuthi kunomntwana wakwenu ngabe yiwele lakho ngabe udadu wakho udadweni omdala owamfica esibelethweni. Lisho leyo nto nje leli phupho njengoba ulikhuluma nje liqondile ngqo. Oh mkhulu. Ngiyezwa mkhulu. Ya, so manje ke fanele ukuthi ulungise lapho nje wena. Ulungise lapho nje. Oh. Ungathi kodwa kusasa uzwe ngami usuthi Ay, ngeke ngisasho-ke mkhulu, ngeke ngisasho. Ngeke ngisasho. ngoba wathi uzwe ngami ngiyophika mina. Ungiphike kathathu iqhude lingakakhandi. Ungiphike kathathu iqhude lingakakhandi. Angeke uphike kathathu kodwa ulungiswe ngicanga ukuthi kuzokwenzeka. Yazi uyalalela-ke mkhulu, yazi kumanje nje ngiyabhola. Ish. Mkhulu. Hayi bye gogo bye uyabona manje uqala lezo bye. Bye mkhulu. Mama Hlophe Ma. Thokoza mkhulu. kunjani? Sabona mkhulu. Ngiyaphila kehle libanzi. Yebo ngiyanibona nathi mkhulu. Yebo. Nginombuzo kodwa ngikhulu ongathi uthanda ukuqina. Bengilokhu landela amavidiyo wakho lapha and into yangishaya yangithinta emoyeni ngoba into engayibona emathongweni. Manje unombuzo oqinileyo ongeke ukwazi ukuphenduleka yena. Wazuthi Hayi ukuthi uqinile ngathi usensitive, ngathi usensitive. Usho kanje? Ungendaba yama-bridge lapha kwaMoya. Hayi. Ukhona umnikazi wama-bridge lapha ade ngibona uSmart Makhosi engena la. Nanguya. Thokoza mkhulu angithi kwakukhuluma wena. Kwakhuluma mina? Yebo uthi asiyekeni madoda bendaba yama-bridge. Manje into engiyaziyo engifuna ukuthi ngidlule leli bridge manje kunzima mkhulu. Nawe ufuna ukubridge? Ngifuna ukulidlula leli bridge angifuna ukubridge mina. Hayi wagogo hey. uMakhosi usizwe la ukhona lapha ade ngimbona la ezansi. Mina ngifuna wena mkhulu ngona ngangidlulisa ngoba amaqiniso wakhuluma lapha kuma video kodwa bese yakuphikisa. Hayi gogo. Ibridge likhona mkhulu. Uhlala lapho wena gogo? Mina ngiseJoburg. Hayi uzongibona mangifika mina eJoburg lapha. Thokoza mkhulu yikho bengithi ngifuna usikhulume ngale ngasese ngoba indaba enzima ngoba nami ngayibona ikhona emathongweni yenzeka manje bayasuka bakuhlasele lapha mali debate lapha kuma video. Hayi gogo sizoyikhuluma leyo mawusungifonele sengisegoli ungifonele umhla 25 ngisuke sengisegoli ngaleso. Thokoza mkhulu hayi sibonge. Siyabonga gogo. Ubani ongena eqala uStefani noma ngene endlini? Mangena endlini. Awukhulume nami. Sanibona njani mkhulu? Siyakubona nathi. Hayi ngiyaphila mkhulu.
Nguthobane khuluma mkhulu. nami ngizwe. Sacela nje ukuyibika mkhulu. Nguthobane ngwasemambatheni emahlabathini mkhulu leUlundi. Bengithi mkhulu wawuthe mkhulu ngokufonela mase kuyilezi insuku ngoba ngangicela ukukubona. Ngila eGoli wona. Mina abantu abaseGoli bangifonela nge25 hayi kulezi insuku. Nge25 nje kuyaphezulu. Se-eli kakhulu ne. Namaho, awe. Wena maho. Hey. Wena maho. Ngizakukhipha la. Ngiyaxolisa. Hayi ngiyakuzwa mkhulu kusho ukuthi kuse-eli kakhulu makuseka so. Fonele ngomhla 25 uma ufuna ukuza kimi kahle. Hayi. Ngoba usubekile nje mkhulu usuqedile. Bengithi mhlambe mase kuka so usuku usuvulile mhlambe. Hayi wena ngifonela ngomhla 25. Baba uStefane. Ngizwa sibonga mkhulu. Mkhulu njani? Siyaphila ubani futhi lona usumfundisi niwehlamini. Hayi lutho mkhulu akuyena. Manje wasifaka amabhishophi nje usumbhishopini. Lutho mkhulu hayi. Akuyena. Oh, ubethini uDlamini? Mkhulu bengizwe. Ukuthi mhlambe le ndaba le yamakhosi ukuthi mhlambe iyejwayela mekuthiwa umuntu ombethwe kakhulu amakhehla noma umuntu ombethwe izalukwazi noma umuntu ombethwe mhlambe iwelela kwabo noma ingane yakwabo noma iwumoya nje owehlelayo wobukhosi okwembathayo. Hayi umuntu onamakhosi khehla lami noma wamakhosi inkinga kusuke kukuzaleka nje. Inkinga kusuke kukuzaleka kodwa azalwe ngenzeka ukuthi azalwe yena ubaba wakhe omkhulisile okanye lona acanga ukuthi uyamzala enesithembu okanye engwasebukhosini kodwa yena ebezalwa kwandlwana. Ukuzaleka nje kahle kahle okwomuntu osuke embethwa amakhosi ngoba usuke evukelwa amakhehla amaningi emzimbeni wakhe. Mkhulu kuyezwakala. Abanye othola ukuthi banamakhosi kodwa bazazi uze athi ahambe agule azabe ngangomunwe athi esibhedlela ekliniki athola ukuthi unengculaza ngoba usuke embethwe zidalwa zamakhehla eziningi emzimbeni wakhe. Mkhulu kuyezwakala wona mhlambe kangithi ngizoza ngiyafika lapha kaMashu ungafika sewungekho eThekwini manje ngeke ngikwazi ukuthi mhlambe singakhuluma mhlambe ngemaphupho ngoba labo ubuza ngendlela yobukhosi ukuthi ke khona ezinye zezinto mengabe ubeka kanjalo ezavela ngokwamaphupho yabona. Hayi akuhluphi Dlamini ngisekhona mina ngila eHammersdale. Washo uma manje angizoqhamuka eHammersdale ngizoke ngiqhamuke khona. Hayi akuhluphi-ke Dlamini sizokhuluma mngani wami. Alright mkhulu siyabonga. Unjalo. Phele. Buya la. Sawubona mkhulu. Siyakubona kunjani? Ubani lo ngene sethi sawubona mkhulu? Ubani lo Neliswa? Unjani? Ngiyaphila mkhulu. Yebo-ke uthini kimi? Ngithi-ke mina cela ukubuza ukuthi umkhulu uyahlola yini noma uchaza amaphupho la. Hayi akuhlolwa-ke mina ngihloli kwakuhlola nje angihloli kwakuhlola gogo.
ungahamba ufuna abahlolayo lapha ungene lapha la kuhlolwa khona. Chaza amaphupho. Hayi ngiphendula imibuzo nje abantu ababuzayo. Yebo. Ubani ungene kuqala la? uBrian Lembede okanye uThule. Thule noma Brian Lembede. Hayi qala ngaye mkhulu Thule. Hayi ngoba akhulume ukuthi ngicela ukukhuluma. Okay ungakhuluma. Yaphela. Yaphila kunjani? Hayi kuyaphila hey. Hayi khipha leyo nto, khipha leyo nto. Okay. Bengikufonela sijwayele ukugejana. Oh, mawuthi uyafona siyagejana ukuphi ngokuhlala? Selindelana tuzuma. Hayi kusho ukuthi siyagejana ngempela ngoba mina kusasa ngibheke eGoli. Uzobuya nini? Ngibala ngomhla wo10 ungangibheka umhla 15 nje wena. Angibuze kambuze. Ungabuza ethwala. Uthwalani? Uthwala ugodo. Yaphila khehla. Mase ungena ukhulume ethwala. Mangivala imic ungayivuli. Ngoba khona abantu abongena emva kwabo lapho kufanele ukuthi bakhulume. Qhubeka Lembede. Buphupha mkhulu. Kungathi usemoyeni. Ukhuluma ngephupho noma ukhuluma ngombuzo? Ngephupho. Hayi iphupho ke amaphupho mina wahlaziya kimi. Ngaphandle mangingene ngathi ngizohlaziya amaphupho ushona iphupho lokuzana. Besikhuluma ngemimoya thina. Noma ngabe umoya wamakhosi, umoya wabalozi, umoya wanwana, kodwa besikhuluma ngemimoya. Manje mkhulu yonke leyo. Hayi amaphupho. Hayi uya ungipintshele khoneni mkhulu ngoba manje iyela kuzona zonke lezi inkulumo oyikhulumayo. Hayi ngeke ayikwazi ukuthi iyele. Uma kuukuthi iyayela ke buza lokho okuyikho ke. Ungabuzi iphupho, ubuze lokho okuyikho. Kule mimoya, hayi uqale ephupheni. Hlala emoyeni nje wena ukuthi umoya ukuthi bese ke siuhlaziya. Okay mkhulu. Mkhulu manje ukuthi uyangidida. Ungidida kakhulu ngoba bekuringa indlebe isikhathi esiningi. Uyabona. Uyabona ke manje na. Wabuza kubantu bakho ukuthi ngoba kuringa indlebe nje kwenze njani? Mkhulu. Ingakho ngoba ngizama ukuchaza ukuthi ngaphinde ngaphupha iphupho libesho ukuthi abalozi bezizwe kungathi ngisemanzini yabo indlebe zayiringa nje ngaleso sikhathi manje angazi ukuthi mkhulu lesi sikhulu nga understand manje yabona ukuthi uqala ngeyigulo manje selapha igulo la okanye sikhuluma ngemimoya. Phela umuntu mkhulu bedinga usizo noma ebuza usuke engazi ngoba inini phambili mkhulu. Hayi usizo kulidinga uza kimi mawufuna usizo ngiyokwazi ukukusiza. Hayi ngizwa kahle mkhulu angakoneli usuku mkhulu. Ngiyabonga. Yebo khehla la. Okay. Undlela. Sawubona mkhulu. Sawubona khehla lami kunjani? Hayi mphilile mkhulu yanjani mkhulu? Siyaphila. Ngicela ukubuza ngangazeni noma ngizobe semphuma ehlweni. Kodwa umbuzo wami ula ekuthenini kusuke kwenziwa yini ekuthenini ushintshe indlela ozizwa ngayo sometimes ngesinye isikhathi awufuni ngathi ngowakhuluma nabantu ngathi ngawuyithulele
ungathandi nje uba seduze nabantu nokucommunicate nabantu, ukuxhumana nabantu. Kuba khona lento le engathi yakuphazamisa emoyeni mawunabantu. Oh, okay. Ukuyifile ngathi ungahlala wedwa. Kunjalo mkhulu, kunjalo. Mawunabantu banenhliziyo encane ngathi ungangakhulunyiswa nje. Okokuqala nje kuya ngokuthi idalwa zakho usuwayigezana. Okokuqala lokho. Yebo mkhulu. Uma idalwa zakho wayigeza, leyo nto isuke idalwa ukuthi usuhleli nabantu abathunaza lo moya ophezu kwakho noma abathunaza wena uqobo. Mlalele mkhulu. So isidalo esikuphethe asikwazi ukuhlala phakathi kwabo ngoba umoya wabo awufani nowaso. Mlalele mkhulu. Manje sivele sikwenze nje ube nenkinga nawo wonke umuntu lo, okanye ube nenkinga nabantu ohlala nabo. Ngoba uyabona nje uma ngingaganekisa ngami ngithi mina uma ngifika ekhaya ngithi angikwazi ukuhlala nabantu basekhaya. Uma sikhuluma lokho esikukhulumayo ngibe busy nefoni yami ngikhulume nabantu abahlanzayo nabahlambulukileyo njengami. Mlalele mkhulu. Angithi uyabona? So manje ngoba usuke ungazi ukuthi uzothi mawuhlala nalabo abantu uxoxeni nabo. Yini ongayikhuluma nabo? Ngoba uzothi ukhuluma nabo izinto zikamoya. Noma izinto wena oxoxelwa zona. Uyangizwa ngithini ngithi oxoxelwa zona. Kushuthi ayixoxelwanga bona. Yebo mkhulu. Bese bayakuphikisa bakuphikisa entweni oyaziyo noyiqondayo wena. Ngo. Kunjalo mkhulu. Owayitshenwayo futhi wena. Ngayibona ke manje leyo nto leyo izodala ukuthi nithi niyaxoxa nabantu seniyaxabana. Ngoba manje uyayazi Wenzeka kanjani enibona bakhuluma izinto eziphumayo kulena okhuluma ngayo wena. Isidalwa sakho ke sisuke sihlanzekile okanye siqonde into ephethe wena. Manje singakufuni ukubona uphathi kwabantu. Ngoba uzoba phakathi kwalabo abantu bagcine sebekudida. Sebekufaka ezintweni okungafanele ngabe ungena kuzo wena. Hayi ngizwa kahle mkhulu. So manje ke kuyamenza ke nomuntu into enjalo. Siphinde sibuye la. Uthola ukuthi kwaba kwenu, kwabakini isidalwa siyakukhipha ekhaya. Asikufuni phakathi kwabantu bakwenu. Siyakutshengisa ukuthi imbewu ezala laba ayifani nalezale wena. Kungenzeka wena unowakho ubaba. Yebo nahlala esibelethweni esisodwa kodwa unowakho wena ubaba. Nicabane futhi nabakwenu. Nabomndeni ngokunjalo. Ngoba wena esakhe isidalwa singaphandle. Asikho la ngaphakathi. Hayi ngilalele mkhulu. Izinto ke ezenzakalayo lezo. Kuyenzeka futhi uthola ukuthi uhlala phakathi kwabantu wena unesidalwa esingcolileyo kakhulu. Kodwa ke lowo ngingaze ngithi nje okuncane mina ngeke ngayithandi inkomba. Ngingaze ngithi nje okuncane mayehlala phakathi kwabantu bayanengeka bagcine sebelwa naye isathi uyashaywa uyashaya yena. Ngoba ulawulwa yilesi sidalwa esingahlambulukile. Asifuna ahlale ngokuthula nabanye abantu. Uyabona? Hayi ngilalele mkhulu. So manje ke lesengibala izinto ezintathu. Ileyo ukuthi isidalwa sakho sihlambulukile, eyokuthi awusiwa la ekhaya,
eyokuthi ngenze ukuthi ungcole kakhulu, kodwa kokuya kube inkomba yalokho. Uthola ukuthi ke uyashawa njalo nje wena mawuhleli phakathi kwabantu sekunento esinixabanisa nabantu into ongeke ongayazi, kanti kunalesi sidalo esiphezulu kwakho esingaqondile noma esingaqondisiwe esingahleli kahle. Yebo mkhulu, hayi ngizwa kahle. Injalo ke khehla lami indaba. Hayi ngibongile mkhulu. Ayinankinga. Yebo. Ujakhethi wejakhethi. Yebo sanibona. Yebo khehla. Yebo sanibona. Yebo. Ngiyaphila. Siyaphila kunjani? Hayi bengicela ukubuza mkhulu, angazi noma sengizophuma nesihlokweni kodwa nje indaba yami ngaliphupho. Hayi mayingephupho ke ngeke nguphendule khehla. Bengifuna ukubuza mina ukuthi mekuthiwa nje awuphuphi isidalo nje ebusuku uma ulele awuphuphi isidalo noma mhlawumbe kuthiwa kwenzekile waphupha ekseni uvuke sokulukhohliwe ukuthi mhlawumbe kusuke kuyinkinga efuna ukuthi ilungiswe noma kusuke kuyinto kanjani ngoba Bengithi uthi ingephupho indaba. Awusho ukuthi ingakho ukuphupha. Hayi ngephupho. Okay, akwesibuyele lapha ke wejacket. Hlobo lolu lejacket lolu. Ninjani? Awuyaphuma ujacket wethu le. Yebo. Khuluma nawe uthulile wena. Ngiyaxolisa mkhulu. Okay, khehla lami ungakhuluma. Inkinga mkhulu usuthathe wathi indaba engephupho ucela ukungayilaleli kodwa leli phupho lingawe mkhulu. Hayi mhlawumbe ngalithathisa ukuthi uthi lingami. Iqiniso. Manje uzongitshela ukuthi kuthiwe woza kimi okanye buhamba nami saye emanzini ngakunika lokho engunika khona. Uyabona manje iphupho elingami kufanele ukuthi uze nalo kimi. Yebo mkhulu, bengithi ngizoyixoxa nalo ukuthi ngingafika kanjani kuwena. Hayi awuxoxe leyo ke uze kimi ngoba manje uzongitshela lezo zinto lezo mina kuvele ngisebenza ngazo mina ukuthi ungibone kwase kwenzakalani ngihamba nawe kwase ngingase ngithini kwase kwenzakalani. Lezo zinto lezo ziyolapheka noma ziyokhanya la kimi. Yebo. Kuzwakala mkhulu. Manje angazi ukuthi mkhulu ngamthola kanjalo ngoba mina ngisenandi eThekwini. Angizwa ke. Angwena ngoba mina ngisenandi eThekwini angazi bese singahlangana kanjani nomkhulu. Uza kimi phela ngoba mina ngila eHammersdale. Yebo. Ya uyagibela lapha eThekwini. Ugibele imoto eziya eHammersdale. Wehle ensimbini. Bese uyangifonela kususe ensimbini mina. Yase Joshdale insimbi. Ngoba khona neyase 4, ungaye 4 kodwa uze kimi ngqo. Hayi mkhulu ngizokwenza kanje ngobusho. Yebo ke kodwa kwamanje ngizoba ngaseGoli ungangifonela ngomhla ka 11 12 kuyofika ku15 ungifonele ngizobe ngikhona konke lapho. Hayi ngizokwenza njengobusho. Kunjalo khehla lami ngiyabonga. Andile Matikizela noma uthwala. Ngoma ngisuka lapho kulaba ababili makukhuluma lo oyedwa wabo. Fanele ngihambe ngiye kumadosha. Bese ke ngehla ngokwehla ngithinte ke bonke laba abanye. Akukhuluma oyedwa ke phakathi kwathwala no Andile Matikizela. Siyabona nathi. Siyaphila kunjani? Khulumeke uthi ukuphamisa ivoice isikuzwe kahle.
Bengisacela ukubuza la mkhulu lento engathi buza. ngicela ukubuza makuwukuthi mhlambe uthola ukuthi wazalwa ney'ngane zakwenu vuthu zabe sizadlula phambi kwakho, then bese iyafika eyodwa izokuchazela-ke ukuthi kahle kahle imina omdala kube sekulandela omunye kodwa ngifikanga naye bese kube wena wesithathu esibelethweni sama wakho. So thina sibadala kunawe yonke into iqala kuthina. So nalapho ngicela ukubuza ukuthi usuke umbethwa amakhosi noma kusuke kwenzakalani, ngoba ngokuyibonakalisa zike zivele njengento ekanjalo. So ngicela uku-understand nje leyo part. Uyazi into-ke engavele idala ukuthi imibuzo wakho ungaphenduleki ile ndaba yamakhosi engenayo phakathi endleleni yakho, ngoba ukwembathwa ikona wena owela kukho ukwembathwa. Ukuthi-ke wembethwe ningamakhosi noma uwedwa nje kuvela after inhlambuluko lokho, ukuthi uhlanjululwe bese kukwazi ukwembuleka leso simo leso. Kodwa uma unesimo lesi sabantwana bakwenu abaphambi kwakho uyaye ucindezeleke, ucindezelwe izinto, ingakho bezofike bethi badala kuwe, okusho ukuthi yonke into oyoyenza usuphilela imiphefumulo emibili wena owakho wesithathu umphefumulo. Uyofike wenzele lo wokuqala, wenzele lo wesibili bese wenzela wena. Uma bekhulume kanjalo, kodwa uyaye uqale ngalo phezu kwakho okuyena wena omelamayo, bese kukhuphuka njalo kubo bonke-ke laba bantwana bakwenu. Uma ukuthi babe u5 niyolekelelana nomama okuzalayo nobaba mayisekhona, nilekelelane ukubalungisela, ngoba bayagezwa ngey'nkukhu bese benzelwa bebikwe ethongweni ngey'mbuzi, bese benzela umsebenzi wokubembula noma wokubethula kuwe ngey'mbuzi. Mabe u5 nje iy'mbuzi zoba u5, ngabe u6 imbuzi yoba u6, kodwa uzenze ngey'gaba, ungazenzi kanye kanye. Angazi-ke noma ungithola kahle ukuthi kusuke kwenzakalani la. Hayi ngiyakuzwa mkhulu, ngiyakuzwa. Impela kunjalo. Hayi cha uthi ngiyaphenduleka. Ngiyaphenduleka. Yabonga. Kubonge mina ngane yakwethu, kubonge mina. Thwala. Kunjani Khehla, kunjani? Siyaphila, kunjani kuwe? Hayi siyaphila nathi Khehla, ungathini. Mina Khehla bengicela ukubuza Khehla lami la, hey. Ngihlushwa uvalo nje, kunovalo nje njalo nje vele nje sikhaleni mhlambe lingishaya maybe iminute. Kanti okunye futhi okungihluphayo ngihlushwa ukulunywa nje manje engathinta amanzi eyiseni isikhathi eside lento. So angiqondi ukuthi kuyangigohla kahle kwenzakalani. Hayi udinga ukuthi uze kimi ke wena, leyo yakho ayidingi ukuthi ingachazwa. Udinga nje ukuthi uze kimi isigulo leso, angithi uyagula okanye ufuna umuntu ozokwazi ukukulekelela kuleyo nto. Khehla. Yebo Matosha. Ngibone ekhaya njani? Siyaphila Khehla lami. Siyaphila mkhulu. Ngiyafisa Matosha wangena ekwenyu life wempunga yesintu. Wabuza iphupho umshubo wakuphela. angazi kwakuchazani ngempela Khehla lami. Angazi. Kodwa ngathi uvalo nganciphisa ekuthandazeni ngaleza inkathi impela. Nganciphisa. Uyabona ukuthi niyolahleka Matosha manamba nibuza amaphupho kubantu abangazi ukuthi amaphupho athini. Kunjalo impela
kunjalo sibuya khona sinethemba kodwa ukuthi ngeke kusaba lula ngoba uyakwazi ukolumela Mavulele ma. ngaphana kuma-broadcast bakushayeke wedwa njengentandane. Cha, mina ngihleka ukuthi mbona Madosha wakuphuthuma nje umshubo wakuphendula iphupho. Kunzima ukuphendula umuntu iphupho ephupha ngento oyithandayo. Yeah. Ukuthi uyiphupha kabi noma uyiphupha kahle kodwa kunzima ngoba ngeke uzumhlaziyele lelo phupho lelo ngoba uphupha ngento oyithandayo futhi nokholelwayo kuyo. Uma yena ezoyibona ngalendlela oyayibona ngayo uvela ube nenkinga ukumhlaziyele ufuna ukuvuna. Ngiyakuzwa ba. So ke manje kunzima Madosha kodwa akangakuvali ukubuze lokho ofuna ukukubuza khehla lami sikwazi ukuya phambili. Nayo Madoshi bengifisa ukumazi noma kuyigama engalithola emoyeni. Khehla lami ngathi ngiqala ukukwazi wangitshona ukuthi nginamakhosi. Ngiyagula ngathi ngizifo zonke. Nokunye-ke kuyaye kungihluphe kunukelwa iphunga lendle lapha endlini nomazibuko lapha endlini. Sike sinuke lelo phunga nje lelo. Madosha Baba. Madosha. Umkhulu. Lizazokunukela phela iphunga lendle Madosha ngoba inkinga inye ukuzaleka kwakho kunephunga phakathi. Yeah. So manje angeke likwazi ukuyeka iphunga. Ukuzaleka kwakho kunephunga phakathi. Hayi kuyezwakala. So ke manje kuzofanele ukuthi kube khona isikhathi ositholayo ukwazi ukuhlanza isidalo esiphila kuwe ukuze sehlise iphunga. Yeah. Yebo khehla lami ngoba abanye uthola ukuthi umuntu yazi kuningi man. Kuningi man. Kade sibageza abantu. Khona bake bafike sihlanze ngisho amakhaya imsamo nazo zonke izinto. Sithi siyayihlanza imsamo bavele umuntu aphupha amasimba ehlanzwa. Umuzi egcwele umuzi wonke ekhishwa. Ehlanzwa nje phezulu kwekhaya ehlanzwa. Kanti ikhaya laba namasimba ngempela. Izalukazi ezayiganile zayifike zenza amanyala zonke. Yeah. Uyabona? So angisho ukuthi wena uzalwe ngamasimba kodwa bengizama ukukuvezela lapho ukuthi isidalwa sakho uma sikunukisela ngamasimba kusho ukuthi inkulu inkinga phezulu kwakho ekuzalekeni. Hayi ngiyayikhumbula ngiyayiqonda mkhulu ngiyayaqonda bengithi Siyabona ke manje. Ngiyayiqonda bengithi mhlawumbe ngoba ngisangenile emanzini ngizothola okunye hayi kezwakala usho ukuthi uhambo lami luselude. Lude kakhulu Madosha. Nisuke nina nalibambezela kakhulu nalifaka enkolweni uhambo. Kodwa ke ngeke ngimsole ngoba nakhona benitshela ukuthi uzohamba ukwazi ukuthi kuqondiswe izinto. Hayi kezwakala siyathokoza mkhulu. Okay. Yeah. Inkunzi yeyinkesi yini inkunzi yeyani? Sanibona mkhulu. Siyabona khehla lami kunjani? Sikhona njani? Phele. Buya la. Obuman. Oh. Yebo mkhulu. Yebo khehla lami hayi qhubeka.
vala lapha. Yebo. Oh hayi mina okwami nje bengifisa ukubuza mkhulu ngoba ngizwe ngathi uza ngapha eGoli ukuthi uyakutholakala kuphi eGoli ngoba isifiso sami ukuthi mhlambe ngikubone mhlambe nokuyimbuzo engathi ngingakubuza ngikubona ngoba ngikubuze kahle la ngikuzana. Okay khehla lami hayi ngifika ngomhla 25 mina wena uyangifonela ngokunika direction uze kimi. Oh inamba yiyo le bathi bayibhayo lela ya ngiyazi noma ibhayo noma yini lezi ezimbili ngibone ezimbili inamba mayivela la eluzaneni yakho zonke ezami lezo ziyafoneleka zonke. Oh hayi bekuyilokho okuningi sengiyokubuza wena ngiyabonga. Hayi bonke mina Nkosi. Yebo. Sanibona. We Makhunga. Ninjani mkhulu? Ngene emva kwacele wena. Oh, hayi cele ngena. We ayandacela wathula. Awuthulile ke. Mbona. Sanibona. Yebo kunjani? Yaphila njani baba? Siyaphila khehla lami singezwe kuwe. Hayi siyaphila nathi. Okay. Mkhulu lana nginesimo sokuyibona nginesimo sokuyibona ngikabili. Lonto siyenzeke kaningi. Ngiyibone ngisho noma ngingalele. Khona la engayibona khona ngiseTexini. Engathi ngingabili kanje. Ngibona umuntu ofana nami ngqo. Angazi isimo esikanjalo. Ngifisa ukhulu angichazele. Uke wageza idalo. Bese ngiqalile vele uhamba. Okufanele ukuthi ke engabe usuyayazi impendulo yalapho mawusuke wageza. Fuze ngabe usuyayazi. Akucaciselekile ngoba lazela akucaciselekile ngoba leli iwele lami seke lafika nakulo kusisi wami lafika ngephupho lathi lona lidala kakhulu alimina kodwa limi iversion eyimina endala kakhulu angazi sichaza ukuthini masho kanjalo. Hayi lokho thola umuntu ke khehla lami ozokwazi ukukulekelela ngoba leso simo leso asidingi ukukhulunywa la ku TikTok. Angazi noma ungizwa kahle nowendosi. Indosi ubuya lahleka. Wendosi. Yebo mkhulu. Kathi leso simo sakho asifuni ukuhamba sikhulunywa la. Yebo mkhulu. Dinga ukuthi nje uthola umuntu ozokwazi ukukulekelela uhamba uye kuye akulekelele. Ngizonza njalo mkhulu. Okay khehla lami siyabonga. Ngoba uyongena enkingeni enkulu man yazi ziningi inkinga ezehlela abantu ezifana nalezi ezisho ucele la. Manje uthola abantu bamabridge kanzima kabi. Makhunga. Nkosi nathi ungene nini la? Makhunga. Khuluma nami ngizwe. Asakhulumi kuMakhunga. Nkosi nathi. Sanibona njani? Yebo khehla kunjani? Siyaphila. Mina ngicela ukubuza into eyodwa. Awubuze khehla ngizwe. Ukuthi indiki lisuke edalwa yini?
Indiki dalwa amandiya. Ukuthi kusuke kuyimoya eminyama noma kusuke kuyini kahle kahle. Imoya bezizwe indiki. Ingakho ngithi lidalwa amandiya. Indawo elidalwa abelungu. Oh. Amandiki namandawo yini imoya bezizwe. Yebo. Indiki lidalwa umfazi eganile. Yebo. Yebo. Hayi. Ngizwakala. So manje ke kuyenzeka ke abantu bahlushwe yindiki nendawo. Okanye le okunye kudalwa ukuthi abantu abasagani. Oh. Yebo. Bese ke kwelashwa amandiki namandawo, abantu bahlushwa amandiki namandawo. Uyabona nje manje abantu bathwasile baningi bathwasile kodwa abasebenzi lutho. Mina ngikwazi ukuthi ungathi uphiwe isidalwa sakini. Ngoba usuthinta indiki nendawo noma uthinta amandiki nendiki. Angikwazi ukuthi mina kuthiwa ngikulekelele ngokukamoya Makhunga khehla lami. Emva kwalapho bese mina ngikudayisela ibhuku lakithi elibhalwe yimi. Nami ngalithenganga kumuntu. Libhalwe yimi. Yeah. Ngilandele idalwa zami ukuthi yithini kimi. Zithi ifuna muphi umuntu uhlanganiswe namuphi. Zithi umoya ukuthi bese ngudayisele ibhuku. Ngoba mangudayisela leli lakithi ibhuku, elakini uyolithola nini? Isidalwa sakini siyasebenza okanye usebenzisa lesisamo wena? Kuyezwakala kuyaqondakala. So ke manje abantu bathwasile bahlushwa amandiki namandawo. Abanayo insebenzo phezulu kwabo. Yebo. Yebo. Hayi. Uqondile. So manje ke indiki lidalwa umfazi eganile. Kungenzeka alidale leli ndiki ngokuthi alale nomfowabo wendoda uzalwe wena Makhunga. Okanye ethi eganile ayolala ngaphandle azale wena. Uzohlushwa yindiki ke lapho. Kuphinde kubuye akuzalele ekhaya. Kanti yena akazalwa la ekhaya. Bayazi abakwabo ukuthi kunento ezinkulumo ethi akazalwa la ekhaya. Okanye uzalwa yena kuphela la ekhaya. Omalume bakho odadewabo abazalwa la ekhaya. Manje bese uhlushwa wena makhehla indiki lelo. Likwembathe ukuthi ngci njengengane yomfana yakhe ngoba yena akabanga umfana. Uma wakho. So manje abaningi ke banayo leyo nkinga leyo. Hayi. Kuyaqondakala. Siyabonga. Ubonge mina khehla lami. Kosinathi. Siyakubona kunjani? Hayi ngiyaphila kufana mkhona. Amen. Ya mina mkhulu nginenkinga lapha yokulukhoza yokuhlushwa into ehlabayo esiswini ethi mayihlaba ngathi iyakhuphuka esifubeni iphinde bengathi yehla esiswini. Kodwa eqaleni kwawuzwala sengathi yidlizo ngathi kuyena phela manje angazi noma kuseyikho noma kuseyini manje. Because sekuvela kwaphinda futhi kwavuka futhi manje. Ukhuluma ngesikulu. Mele ubuye kimi okanye uyofuna umuntu ozokulekelela. Yebo mkhulu. Yebo. Kuyezwakala mkhulu. Ngiyacela nje ukuthi ubuye kimi okanye uyofuna umuntu ozokwenzana ozokulekelela kuleso simo obhekene naso ngoba into edinga ukuthi
yelashwe leyo siyihlalele phansi bese yelashwa. Yebo. Ayifani nento engingakuchazela yona njengomakhunga nje laphana ngoba ngibuze ngendiki. Uvele waba straight nje waqonda ngqo. Wathi makuthi umuntu uphethwe lindiki ulindele ini kuye okanye usuke kuumuntu onjani yini indiki Yebo mkhulu. ngiyabona so manje isigulo sidinga ukwelashwa nje ulalele laba bantu abaphethe lo muntu ogulayo Yebo. ukuthi bathini. Kuyezwakala mkhulu. Kunjalo. Yebo mkhulu. The Fix ubani Mr Fix Asanibona mkhulu niyaphila. Siyancenga ngonyama kunjani? Hayi siyaphila. Yebo. Eyokwami ngizothanda ukuba kuningana kodwa ke sike siqale kanje. Mengabe nje umuntu nje ongaphuphi nje enhlobo. Kodwa kade before kusuke kuyini inkinga lapho. Mhlambe lokho singakulungisa kanjani? Khehla lami. Udinga inhlambuluko nje wena. Hayi ngiyezwa. Mengabe umuntu ke nje njenganami nje okafisa ukuthi ahambe oqala izinto zakhe. Aplana aqede. Bese kufanele ukuthi ahambe bese hayi kwale. Noma sengifikile la ngisuke ngiyekhona. Usadinga ukuthi ke uhlale phansi ubuze kubantu bakho ngoba kushuthi inkinga ikona inkulu. Manje abakamtholi umuntu ongabalungisela leyo nkinga labo bantu bakho. Ngoba impela bonke ngisuke sengingabahamba hayi. Fica ukuthi bayageja nje lokho kugcina. Bageja usuke bekutshena into efunwa uweni kanti. Bangitshela nje okungahlangani ngempela nje nami. Ungathola ukuthi yikho ke lokho othi wena kuhlangana nawe. Ikuphi wena okwaziyo ukuhlangana nawe? Noma kungekho ekingathi kuyahlangana nami kodwa nje konke nje sengike ngani ngiyakuzwa ayi. Noma ngithi ngiyakuzama ukwenza futhi kugcina ngingavumi ukwenzeka kangangokuba ke sengike ngathi mangilalela ngazi ngasothi mhlambe ke ngiyenzeka mhlambe khona okuyisilwanyana ongibathiswe kona. Kodwa lokho kusho kwenhlambuluko ngiyavumelana nakho. Kodwa nje okuningi ayi. Uyawuthola ukuthi akubi ikona. Hayi ngeke khehla lami ngeke. Bafake laba bantu ababili ngoba mina sengifuna ukuphuma manje. Sengiyasindwa manje. Awu mkhulu ngabe yimina osindayo? Sengiyasindwa manje ngiyasindwa. Umkhulu ngicela ukuzonda omne utholakala kanjani lapha eMasteli? Uza kimi uyangifonela nje mawusugibele wazi insimbini yaseChurchdale bese uza kimi. Weekend ubani onongena nomsindo manje lapha? Ngesonto uzobe ukhona? Angikho khehla lami ngisegoli ngesonto. Alright ngiyabonga. Yebo siyoze sibona ngomhla ka10 mhlambe maye ukuthi usasekhona. Alright akulungile ngiyabonga. Nunwana Yebo mkhulu njani? Siyaphila Nkosi kunjani? Sikhona nathi mkhulu. Usipho lo mkhulu wabukhosini Sibongo eMtubatuba. Kodwa ngwamatoho ngilapha eThekwini. Bengisacela ukubuza mkhulu. Manje yazi nginenkinga la mangiphupha mkhulu ngiyaphupha too much. Kodwa amaphupho ayangidida
angiyawakhohlwa ngigcine ngingasazi ukuthi ngithothe into ngiyikhumbula udinga inhlanzo-ke khehla lami udinga inhlanzo nje uzodibana nomuntu okwazi ukuhlanza akuhlanze akunike umhlahlandlela or umlando noma imvula amaphupho isembulo. yebo mkhulu nokunye ngithi ngithatha impepho ngiyahlanganisa ngiyaqhuma Hayi uyabona-ke manje ukuthi uyayihlanganisela wakwayigeza nomuntu ngesandla esinodaka yebo mkhulu yebo uyigeza ubuso uthi uyigeza insila ngesandla esinodaka. yebo ngiyakuzwa mkhulu So-ke manje ngawukwazi ukuyihlanganisela ngoba uyabona ukuthi lokho kuhlanganisayo kulungi. So-ke manje akukwazi ukuthi uzenzele wena fana ukuthi uthole umuntu ozokwenza ngizwa kahle mkhulu awuwe ngibambela.